Sawubona Ntomiso. Sawubona Sisinoko. Unjani? Ngiyaphila. Ngathi bese ngizolapha endlini yakho khona mzala wakho. Cha akekho yazo kwamanje. Khona la basajike khona. Ngicela ukuhambele ibhakede asikhonto efuna ukukhuluma nawe. Ngathi mangaya endlini yakho. Hawu, size siyokhulumela endlini kanti sekubaleke ngaleyo ndlela yini? Ibale kakhulu lento efuna ukuthi sizikhulume nawe manje ngathi ngingaya endlini. Okay. Kulungile. Mawusho kanjalo singahamba siyokhulumela endlini akunankinga. Okay. Yebo. Hawu Sisinoko, ungahlala phansi. Yeah. Azawushintshi namanje Ntomiso. Awu yini manje sithi angishintshi. La kubele ngikhumbule abakudala ngikhathi ngisawumama wena ubaba sihlala. Ay ungangikhumbuzi yazi indaba yakudala isisadlala macashelana. Yazi wangeve kumnandi. Kodwa wena awuthithisa. Hayi yabona ke leyo thithiza hayi cha. Ngisho ngithi kwakusenolwembu la kodwa njengamanje sengiqaqekile. Sesukile manje. Hayi lisukile lokho. Ngempela. Ntomiso mfimi yo wena. Ngitshela. Cha akusafani nakudala buka njengamanje sengathatha ngisho nokuthatha sekushoda ukuthi ingane nje. Ngona ukuba umuntu yakwazi ukubuyela emumva yazi Ntomiso. Yeah. Ngoba ngabe ngibuyele emumva ngiyithole umuntu okhona lana eduze ohlele khona yazi mfethu umyeni wami uyahamba nomsebenzi ahamba u4 days ahamba inyanga yonke. Yabo nje ngiyafisa ukubuyela emumva. Cha sekuyikho ukuthi njengamanje akusabuyiseleke emuva nanokuthi ke phela ke umyeni wakho uzohamba ephinde abuye yabo. Singaba nemfihlo. Hayibo wena. Imfihlo? Imfihlo. Uthini ke manje? Ubala umnyango xoxele. Ubala umnyango. Wathuka. Uthe usafana nakuqala. Okay, uthi ngokuvala. Awuqinisele ngempela sayasuka inkungu la kuwe. Yazi umuntu wayephothisela sonke lesikhathi. Awucabange nje istop sakhe asikho ngisho ku6 620 phela lesi. Phela nje abafazi benje ngazi nanikhula kuphi nabo. Angazi siwukhula phi nabi. Hayi ashiya mina. Hayi kodwa lento ngithe lento imfihlo. Ungatatazeli. Ngiyakucela. Cela lento ibephathi kwami nawe. Ngiyazi phela nina mase niphuzi inyembezi kaFaro la. Nihambe nixoxa ngawo wonke amantombazane la ukuthi ubani ngadlula kuyiba nina. Ngiyakucela bese ngiyakucela ngoba ngithe imfihlo. Ibe phakathi kwami nawe. Uyamazi kumyeni wami ukuthi unjani? Uyamazi. Ungakhathazeki, khuleka nje wena. Futhi ngiyamazi ke umuntu wakho ukuthi unjani. Hayi uyamuntu silwane lesiya. Hayi. Yabona lapha uma engathola ngalokho kwenzakalela ngaba ukuthi sengiyakagoqanya kanjalo. Yabona nje futhi kuyangidida ukuthi wena wamqoma kanjani. Ukube ke ngami ngabe ngiyakuthatha ngizokubhanqa nonkosikazi wami ngibe nesithembu. Hayi. So late Ntomiso. Yazi so late. Usho kanje? So late. Amandla khona mengasula sibamba la. Yingcwaba kuphela lelo. Kodwa ke akubalwa. Awusukana emathatha. 66 step sakho nawe. Kwathi ngithi asiphinde nje. Sekukhamba nomzala wakho lo. Lo nami engamqondi ukuthi usigasini. Mase qhamuka la. Hamba memezela izolo lonke leli. Hayi akubala bakithi. Ngeke ngihambe nami ngazi. Abantu bakulindawo babazi nabayathanda ukukhuluma. Nanokuthi phela indongo lezi inamehlo neindlebe yabo. Yithike. Bye. Ube right. Aw, Ntombi yami.
Hey mzala. Ujabule Nkabi yami. Hayi, izinto imani ukwenzeka lapha. Hayi. Zingu-December la wena. Izinto imani ukwenzeka mzala. Awazi wena. Ewe. Mzala, kunokubufisha nyana mzala. Ngazi niba mhlambi ukodi oba yini ofisha mzala, wena ukufishile mzala. Hayi wemzala yazi. Yabona wezayo. Ilebe ngisathi ngizokuchazela yona ke. Umuntu ehlelwe imana phela lana. Yaqhubela ngamaSirayeli imana mzala. Hey mzala ngithi ngiyokha amanzi lapha sengisukela usisi uNonkulu. Uthi khona into akafuna ukuzoyixoxa nami la endlini. Siyasuka ke phandle siza la endlini. Masifika la endlini ayikho nento aka18 akayixoxayo ngikhumbuza indaba zakudala nokuthi sisadlala imizi ngangibhayizi. Wathi suka lapho wathi angivala umnyango. Ngiyakutshela wena uma ngivala umnyango kwaba ukuthi ngiyamshibela one time. Umshibela impela mzala? Hayi, thani uyadlala mzala. Uzawuphina uthi uyadlala futhi kakhona mzala. Hayi wena mzali uyangeya wena. Ubona ukuthi ngeke ngilale noNonkulu. Ungithatha kancane wena. Uyabo uma sengathiwa mina ngiyathanda. Yonke intombazane la eMjondolo ngayibhekisa phansi. Ngalala nawo wonke umuntu la eMjondolo. Sekuyikho ke phela ukuthi ngiyilungele. Yeah, hayi mzala, inzima, ngiyakuvuma. Ngena la. Hayi akubalwa mzala. Hayi. Ubofunda kumina. Awuthi ngithi ukuyiphumulela la kancane. Hayi vele uzosika iphethini kuwena. Sura kancane nento. Basa. Yeah, angisakwazi. Yaphila. Hayi, angisakwazi kwenza ukwezi. Uzongazi kahle lapho uhlela uphuma ungena wena. Hayi mfethu. Akonakele. Kodwa mfethu ungekho busy la endini nakho kwabamhlabona shishu kakuncane yabona. Ngoba ngineke iwashing nje. Kwami ukuthi mase ngisayendlela bengiclean futhi. Futhi. Kodwa ke mfethu inhloso ebengiyidinga kuwena yabona. Ukwazi ukuthi yabona la. Yabona. Kuthi siba sami nje yabona. Hayi umuntu eseqede konke vele eqhamuka okubi yokungaka. Angizwanga. Pillowcase. Kuphi njalo? Awuthanda uyadlala. Thanda uyadlala. Hayi thanda uyadlala. Ngempela. Esivala. Lalela webhasi. Uma ubuka mina nje ubuka ingane yakho. Angithathi kanjalo umlalo uphuzile wavuka nebhabhalaze noma kwenzakaleni namakazana akho hlela uwadla. Angithathi kanjalo mina. Angilokozi umthetho kanjalo. Hibo. Hey mana. Basa yini? Ngiyazi bavele. Sokuvela umxotshisile ndu. Yabona. Mangaba unganikezi nami ngicoshe. Ngiyatshela indoda yakho. Sinjalo. Awusho ukuthi uzoyiqala ngapi nje? Uyitshela. Hayi, straight talk. Singolayini bodla. Yibo yazi into ungitshwayela kabi. Yo, hayi ungitshwayela kabi. Wendu, umtshelani personal yanto leya? Hawu sisinonkulu. Umtshelani personal yanto leya? Umtsheleleni ngayo? Manje kwenze njani? Ubhaks ufike kuwena wazokutshela ukuthi ngimtshelile? Uwena oyiqalile angithi. Umtshelela ngoba ngathi makube imfihlo angithi. Angishongo. Uyahlanya ngathi ubhaks. Uzifakile. Yezwa? Yini kwenze? Usifakile. Utheni ngathi ubhaks? Uzothini? Wena utheni? Usho kumtshela khona. Wena umtshela ukuthini? Utheni? Lalela ke. UBraks ndini lo. Uthi ufungela nami. Uma ngabe ngakwenzi nalokho, uzomtshela umkhaya wami namhlanje. Uyabona umkhaya wami namhlanje. Ngize njani ke mina? Yo. Kanti ubhaks unjani ngempela? Futhi uyisithutha ke lo. Engamtshela ngempela ngoba ezoyophuza nje. Engamtshela ngempela. Senze njani ke makunje? Ngenze njani ke? Sisinonkulu. Iyodwa isolution le ndaba le. Ukuthi uvele sasumnikeza. Ngahlahla into nduni niplanile nomzala wakho. Hayi lutho. Asiplan kwangempela. Kahle nakho nje ukuthi egcina ethola ubhaks ushelelela ulimi. Ufike kanti besiqeda kuyenza lento le kwaba ukuthi uzwa ngephunga. Nakhona ukuthi kwenzakala kanjani ngicine ngemtshela ukubheka uwena angazi. Oh, ngayifaka ekhulumeni.
Ngiyacela noku. Ngayifaka ekhulumeni. Yabo Bucks uma sephuzile. Engamtshena ngiyakutshena. Ngeke lala umkhwenyana wakhe ngamtshelile. Yes. Ngenze njani? Senze njani makunje? Sithini? Sithini? Siqala ngapi? Sisinoku. Yabona njengamanje. Kuyaphoqa ukuthi umnikeze uBucks. Ngoba mangamnikeze senkingeni. Yabo umkhwenyana wakho mina nawe uzoba ukuthi uzosibulala. Futhi ngiyamazi ke loya. Umngane wami ngihlala naye la eJondi. So nje senkingeni. Uyazi ukuthi ishoti inkulu kangakanani? Yo. Uzobona. Yes. Hayi. Mangibonge. Ubongani? Awungihambele la. Angibonge. Uhambise kumngcwaba, uhambe kabheke emuva. Hamba. Yo. Kazi, uyenza kanjani manje lento osuyenzile? Kazi, yenze ntoni kazi? Ngisho mina leyo ukuthi wena uhambe kunonkulu, ufike umtshela ukuthi mina ngoba sengilalile naye nawe usufuna ukulala naye. Waye umcele ngegama lami? Phephisa kazi. Manje wena ufuna ungigombele kwesakhe na kazi. Gombele kwesakhe. Ufuna ukudla wedwa na kazi. Cha, ngale kwalokho unonkulu akashonga ukuthi mina angikutshela ukuthi ngilalile naye. Uthelent izoba imfihlo mina mase ngikuhlabela imfihlo wena usuyayithatha uyisa kulo muntu lo usudimanda nokuthi uphinde ulale naye. Hey. Too late for mama. Sengiqinile. Hayi wena. Sengiqinile. Kazi. Njani? Kazi, ngoba sewuvulela kangaka. Vele. Mube ntshingisiwe kazi. Vele singowakho vele. Mana wo. Ngiyavuma ukuthi bengintshotshisiwe. Kodwa lokho akusho ukuthi ngoba sengimtholile wena hamba umcela ngegama lami. Hayi. Bucks. Iyona into engidinayo ngawe Bucks. Mzala. Uhlezi ungiphoxa kodwa mzala. Uyangiphoxa mzala. Wena uma kwade umfuna bekumele uhambe uye kuye direct umtshela ukuthi nonku ngicela unginika noma nonku wara uyibona ukuthi uyimisa kanjani not ukuthi wenze lento oyenzayo. Hawu. Shisa moya. Kodwa kazi kusekuseni. Fuza mpe kazi. Sekuseni hlisa moya kazi. Uzoqima phansi sistress kazi. Yebo kazi ngithini wena. Sekuseni kazi. Uyabona ungimisa nje ngenkulumo yabona esingatsho ngikona kazi. Hayi kazi awushintsha ukwenza kwakho lokwenza kwakho lokhu kuzokuqhatha nami ngempela wena mzala lento yakhe yangidina wena mzala futhi kwaseqaleni ngangivele ngingafuni ukuthi wena uzohlala nami la kwaseqaleni ngoba ngiyakwazi ukuthi wena unengqondo enjani uyabheda wena ungakhulumi kanjalo mzala wangithatha le wasongibeka la manje bafuna ungithaqaza nje siqhathwe ngabantu mfethu amantombazana mangazi uma ngakhulumi kanjalo uthini ngisimakazi sasitshela esitshene sodwa sazotyela kwesitshela sodwa khona manje kazi ngizowehlisa kanjani umoya wena uqhubeka ubheda ngizowehlisa kanjani umoya mawuqhubeka ubheda ukhumbule kazi satshela esitshene sodwa sobabili sikhule esitshene sodwa kazi sobabili singaqhathwa ngamantombazana kazi yabo kazi awufuni ukukhula ukhulile kodwa ingqondo yakho isebenzisa njengengane encane man. Hayi moya kazi singaqhatha nje ngamantombazana kazi please kazi ungisusele uzongibeka la kazi shisa moya kazi baba. Hawu noko nto yini nto yini yo hawu noko nginyanyisa nakanjalo ukuthi awusakwazi ngisho ukungibheka amakhuluma nami nto unginyanyisa kabi nje lento yenzile nje yakunyanyisa lento yenzile yezwa nto uthi ngithini ngiyaxolisa nto kahle sungazi nonkra wonke umjondolo lo
bengasi inhloso yami ukuthi kube kanjalo kodwa kahle sisinoku umagazi omoshe yonke lento le bengazi ukuthi uzoyithatha ngalendlela le ngicela ungixolele Ndungathini kwena anandaba yonke lempudane ongitshela yona anginandaba nayo ndu kahle sisinoku ngixolise sekukuthi ezingangishilo kwashelele lolimi nakhona bengazi ukuthi usibhakabhaka bezoyithatha ngalendlela lento eyenzakayo ngiyexolisa sisinoku uyanzi ukuthi bangaki nje abantu abaziyo manje ngalento ngisho ukuthi sobathatha sazi ngalento ndu yabo njengamanje ngicabanga ukuthi kuseyithina sobathatha and angicabanga ukuthi usibhakabhaka uzoyitshena umuntu lento le ngenxa yokuthi even if uyamtshela umkhwenyana wakho obvious ukuthi naye uzobe sekhona kule nkinga le uyamthemba angicabanga ukuthi ngenza ubulima ngaleyo ndlela leyo so uzosizana uma emtshela umkhwenyana wakho obvious ukuthi naye mawukuthi uyasibulala uzosibulala kanye naye so akakwazi naye ukuthi risk ngempilo yakhe futhi nje usabathathe utshelwa lo mina ngiyamnika utshelwa lo mina ngiyamnika utshelwa lo mina ngiyamnika futhi uzonika nje ngihamba nginika nje mina ngunikiwe la Mjondolo hayi hayi inkinga le inkinga le kodwa ngingakhathazeki kakhulu ngoba uyena oweza kumina kodwa nayo lento leyo kuhluleka ukuthi ngigcine izimfihlo inkinga ngoba hayi umuntu uzoba senkingeni ngempela kulungile ya ngiphethe impela ngokusebenzisa igama likamfethu ukuzuza uNonkulu kodwa ke ayikho indlela ebenzokwenza ngayo hey kodwa ke sithovu samalahle siyavuthi impela wey ngisanda nje kucabanga ngaye seqhamuka kanjalo Nongona yini wena hawu sini lapha kumnandi kumnandi ngokukhwetha into oyifuna hayi sisimo usangehlisa umoya wani ngehlisa umoya wani wena uliphiqiphiqi kabi wena ufuna ukungibulesa ngiyafisa ukubona umuntu osangana naye ukuthi ngaphetha kanjani umuntu nje ayikho lonto leyo mina ngibulalisa wena ingoma emnandi iyaphindwa uyazibona ukuthi unjani ingoma emnandi iyaphindwa estudio la yebo mangiba uphethe istudio esi-right neke ngiphinde ngibuye kwakhona sizorekhoda kuso uphambene wena usulibale ukuthi ngakunikisa ukuthi ngiyaqala wangisabisa ukuthi uzotshela umkhwenyana wami ngoba nakho ngidlale nokhazini wakho usukhohlisa ukulibele lokho manje uma ucabanga ngake manje bakuthiwa uyamtshela-ke njengoba nawe sengikunikezile nje uma ucabanga ngayo wena thitha ozosinikeza sona sineke ungeni wena kusona akunandaba mina hayi bahlale bethe abantu bakhona yabona wena kunjalo nje thina ngenzele ngelandlela sasengize ngayo eqaleni ngihlanyiswa nayezwani angihlanyisi mina hibo vele kunjalo mangaba ungasanikeza tshela umkhwenyana wakho yibona tshela umkhwenyana wakho emveni koko vele lonto asangidinga empini yibona shona emakhaya claro ufike endlini ntambama ngiyambumisa abantu ufuna into engafuni la ngishisa kanje ya kuzoba njalo Wendo uyambona ke manje lo mzala wakho usunjani hawu usenzeni uBucks manje ngasihamba ngiyabeka umdwedwe hambe ngifuna impinda ke manje hayibo uthini manje kimi ngiyakutshela ngazo mesenza ngenye indlela ke manje ngathi useyaphuma ke esandleni manje umzala iyodwa izinto ezoxazulula lento le ukuthi ngimthathe ngimnike umthwalo yakhe ngimkhombe emakhaya ngiyocabanga ukuthi lokho kuzofaka ingozini thina uma umgxosha umsemakhaya manje ngoba sevele sihamba nje ngikhokhobela nje hayi kodwa khona kumele emakhaya usewrong engathi izoba inkinga amaba umgxosha emakhaya ngoba ungisabise ngokuthi uzotshela umkhayana wami bese ngiyakho ukuthi uhambe emakhaya ngoba vele nawe usamthandisisa la endlini
futhi ngathi niyafana nje nini ngoba nawe ngatshetsha into iyimfihlo wamtshela kodwa. Yazi lento ngabhakisisa iqala ukuba inkinga ke manje. Soyenza njani vele? Imini ngabe ubuza wena lokho. Uthini ke vele plan B? Yazi ingqondo yami iblank. Iblank lokho angempela. Sekuyikho ukuthi umqondo wami angiwushintshe, ngiyamxoxa. Uyinkinga kabi lo muntu lo. Even nasemakhaya unje. Yabona nje uzala ngathi sizimushela isikhathi nje. Hayi. Uzoyithi ngempela indaba kaBaxman. Inkinga phela le. Ngena. Hayi sengikhona. Ukhona nani? Kaloku uthe vele mangifike yabona ngithi sikwazi ukushaya indaba yabona. Mina ngithi fika bengisifikela ngambi awungikhumbuza. Kabuthi mandifike ngithi kaloku late ngize bakwazi ba ngenze mnandi yabona. Awumeke. Into esizoyenza njengamanje. Ngizokunika. Mangiqeda ukukunika ngepolice station ngiyosho ngiriphile. Uyenza kanjani lo njalo? Vele ungithembisile. Awukwazi ukungiqopha tu. Yabona vele. Hot malahle. Hayi. Malithole lithuba leli. Vele isithupa sakho suku6. Stop 66. Hawu.